John wesithathu. Not John chapter number 3, but there's 1 John, 2 John, and 3 John. Nyangeza mos. 3 John. Kuna 1 John, kuna 2 John, and then there's one 3 John. Verse number 9 to 10. Diotrephes. Okay, 3 John chapter 1 verse 9. Ngalobela ibandla okuthile kodwa uDiotrephes othanda ukuba abe mkhulu phakathi kwabo akasamukeli thina. Verse 10. Ngalokho uma ngiza ngiyamkhumbuza imisebenzi yakhe ayenzayo esihleba ngamazwi amabi futhi engenalisiwe nayilokho akabamukeli abazalwane yena. Ngizokunikeza ithuba lokuthi uphinde uphinde. Nabavumayo uyabangcabela abakhiphe ebandleni. Ngizokunikeza ithuba lokuthi uphinde uphinde. Verse number 9 phinde uphinde. Ngalobela ibandla okuthile. Yes. Kodwa uDiotrephes othanda ukuba abe mkhulu phakathi kwabo akasamukeli thina. Okay. Verse 10. Ngalokho uma ngiyakumkhumbuza imisebenzi yakhe ayenzayo esihleba ngamazwi amabi futhi enganelisiwe nayilokho akabamukeli abazalwane yena nabavumayo uyabangcabela abakhiphe ebandleni. Can somebody read in English, please? Diotrephes. I wrote to the church. I wrote to the church, but Diotrephes, who loves to be the first, Who loves to be the first, yes? will not welcome us. Number 10. So when I come, I will call attention to what he is doing, spreading malicious nonsense about us. Here's what nonsense. Not satisfied with them, he even refuses to welcome other believers. He also stopped those who wants to do so and put them out of the church. Uze abaqoshe nasesontweni abakhiphe nakuphi nasesontweni ukuthi indaba yakho ukukhohlakala ayicale ngawe bakhona nobakhohlalele ngesikhathi sabo John wahlala phansi yangizwa awusi istar njobona ukhokha abantu esontweni manje bebakhona bafana nawe in the early church. Their spirits still live on even through your life. So it means now what you're doing is not new to people who are apostolic. It's just that to the audience now it's new. Kulabantu besonto, it's new. But to us who were raised in the apostolic, it is not new. Into esijwayele satshelwa ngawo. Lesho ukuthi bakhona abanye abantu ungabethusa noma ungabathusa noma abanga tholakala bathukile mabakubona wena wenza leyo nto. Uthi lo obhalayo uJohn lona onamandla uJohn owaziwayo uJohn lona owaziwa naye ukuthi umvangeli onompostoli. Khulumana na John umvangeli lo. Ngoba kuno John umpostoli John encwadini kaJohn kulaba apostoli bese bana John umvangeli. Yabona nakhula senifundiswa ngeSingisi. Kuno John umvangeli bese bana John ini umpostoli. So John umpostoli lo John ongale lona uJohn basho kanjalo zakhula basho kanjalo uJohn umvangeli. Ngiyagizwa abantu. All right, now let me read from my version now. I wrote unto the church. Akabhalelwa yena uDiotrephes, kubhalelwe ibandla. So now I was writing to the church. Johanna was writing to the church, but Diotrephes, who loved to have preeminence amongst them, received us not.
the spirit of division is not a new spirit in the church. It's an old spirit. It has been there. I think namhlanje lento. It's just that kunabantu abayithatha manje, isabafikela manje, isabashisa lenkonzo kani indala yaqalwa Diotrephes. Ngiyangizwa manje. So now I wrote to the church. Let me just read the whole passage lena engifuna sikhulume ngayo to the church, but the one who loved to have what we call preeminence amongst them received us not. Whether if I come, let me bring you new NIV actually. Let's say if I come, I will call attention to what he is doing, gossiping maliciously about us. Not satisfied with that, he refuses to welcome even brothers in the church. He goes on to say he also stops those who want to do so and puts them out of the church. And then uJohane, please do not imitate the evil of what he is doing. He said, do not imitate what is evil, but imitate what is good. Anyone who does what is good is from God, but anyone who does what is evil has not seen God. Understand almost. So ngeke ube nale impawu lezala abantu abafana noDiotrephes sibabona ngani banomoya omubi makubhalwa noma makushunyayelwa noma makukhulunywa labantu laba banomoya we-division. Number one, they are those who love to be leaders when they are not made leaders. They love what we call preeminence. Bafuna ukuba phezulu bangakabekwa phezulu. Ngiyangizwa kodwa ngani sakho bafuna babavalela futhi abantu abaphethe into banomoya we-division. Labantu abanomoya kaDiotrephes, abantu abanomoya omubi bagcwele emasontweni, bahle bagqoka kahle futhi banesizotha noma babona bahloniphekile, kodwa uSathane ubuza phakathi enhlizweni zabo. I wrote to the church. Kusiyamthi ngabhala ngibhalela ibandla, kodwa uDiotrephes wazivala izincwadi wathi no, angiyifunze endlule, angifuni incwadi zifike kulabantu. Kunabantu abavalela iqiniso noma ngabe uyalifuna ukuthi lifike kubantu. Labantu abanomoya we-division, abantu abavalela ukuthi iqiniso lifike kubantu. Baqamba manga abafuna ukuthi into ifike kubantu. Bantu abalivalelayo bakhona emasontweni, lensuku zokugcina bakhona, bayaphila abazwani neqiniso lethi. He does not acknowledge our authority. Umuntu onomoya we-division, report 117, moya we-division. Umuntu onomoya we-division akavani nabaholi bebandla, akavani nama-leaders, akazwani nama-leaders, akafune ukuholwa, kodwa usonta kuleyo ndawo, uyalwa nabaholi bakule ndawo. Uzwa ney'nkulumo zakhe ukuthi lo muntu ulwa nabaholi bale ndawo, abantu ababekwe uJehova ukuthi bangaqala imission, ulwa nabo. Abantu abakuma-departments ababekwe as leaders of departments, ulwa nabo, uyabajaja, ulwa nabo, uyabanyathela. Lithi he gossips maliciously about us. Yezo ukuthi umoya omubi ke lo division. Nkosi yami ningicolele ngiqale at a very high note namhlanje, angakhona lokuba soft ngoba into uJehova khathazeke ngayo kulamabandla insuku zokugcina. Kunabantu who are doing this, they call attention. Actually this is what they do. Okay, listen, let me read from the Amplified. So when I arrive, I will call to I will call attention to what he is doing. He is boiling over and casting malicious reflection upon us, insinuating language, and not satisfied with that, he refuses to receive and welcome the missionary brethren. Lo muntu ulwa nabanye abantu abeze kule nkonzo yase EPC, abeze ngomoya wobukholwa nangomoya wokukhonza. Ubabiza njengabantu abaphaphayo, ubabiza njengabantu abathanda ukubukwa. Umuntu onomoya we-division, akafuni amanye ama-brothers nabanye omama abeze nentshukumo esontweni ukuthi babonakala. Ulwa nabo, uyabanyathela, ulwa namadoda
amadoda asesontweni awabona ukuthi ajoin ibandla nafuna ukukhonza kodwa lo muntu ufuna indlela yokulwa nawo ube lokapenda abantu abaphezulu alwe nabo agubha ama-history ama-pastor abantu wenzela ukubulala interferes with and forbids those who tries to welcome hayi ukuthi yena unomoya nje okungaba welcome abantu uphinde alwe nabanye welcome abanye abantu lokho umoya omubi lindo kanjani lo muntu uthi yena anomoya omumbi nakabona omunye umuntu enza kahle gogo sibuye uyazenza njani alwe naye naloyo ozama ukumukela abantu wena uma unomoya wokumukela abantu uyakuwe akuhlanyele umoya wakhe wa poison awufaka ukuze nawe uzonde lo msebenzi owenzayo ngazi uyeke ngisho nokusonda ngoba udibena nomuntu onomoya kaDiotrephes onomoya kabani lize lithi iBhayibheli lendlela anomoya omubi ngakhona uze akukhiphe nasesontweni lethi now he tries to even expel and excommunicate them from the church funa indlela ukuthi vele akukhiphe nasesontweni ngenzeka nje izitulo zi-empty hayi ngoba abantu abafuna ukuza esontweni zi-empty ngoba kunomuntu onomoya kaDiotrephes ezihamba naye siyahamba naye sikhonza naye kunomoya omubi umoya wenza abantu beze kanye bangafuni ukubuya esontweni bavele bathi lela sonto lela angiphinde ngiye kulo bogogo bakhona bakhohlakele omama bakhona bakhohlakele azathi umuntu afika athi sekuneyindaba zakhona ngoba kunomuntu onomoya omubi umoya kaDiotrephes yangena lento emasontweni babusile abantu manje busa abantu yabusa nebandla laseKorinte umpostoli Paul ubhalelwa ngenye intombazana iyamhlebela igama la kuthiwa uChloe uyamtshela ukuthi hey siyalumana la Korinte siyanyathelana la Korinte sigwele emasontweni aseKorinte kodwa siyanyathelana akaqala incwadi yakhe yokuqala baseKorinte umpostoli Paul akakhulumi ngama gifts of the Holy Spirit akakhulumi miracles akakhuluma ngayo yonke lento emnandi phakathi nencwadi azokhuluma ngayo kodwa manje makaqala nje nkosiyama akhuluma nebandla laseKorinte uaddressa i-division uthi niyahlangana kodwa nizwani nisendaweni eyodwa kodwa nizwani niphasa abafundisi kodwa nizwani niyasonda kodwa nizwani niyahlabelela kodwa nizwani atmosphere izibambeke ngoba abantu eKorinte abazwani the spirit of division really announces itself as open rebellion. This spirit now comes in a subtle way. It arrives disguised as a concern. Ngathi umuntu concerned kana ngekho concerned uhlanyela imbewu kashevu endaweni. Sometimes avele nge-superior insight kana uhlanyela imbewu yani kashevu, loyalty, correction and or influence. Thina sesihambe lo prophet isikhathi eside kodwa lento advocatelayo I see into prophet athi makeme ngaphambili tholakala ukuthi umele yona lo muntu uyamuzwa ukuthi le loyalty yakhe uloyal but disobedient, uloyal but uphambene nalento eyenziwa kuleso masonto afile abulawa abantu abaqala nomfundisi kodwa bamelene kanye naye ubusuku nemini nanoma ucomplete ilanga kodwa kuzwana ngoba ngeke kube semini ebusuku futhi angeke kube sebusuku emini. Kunabantu abangahambisana kodwa bangavumelana bababona abantu bahamba nawo aba ukuthi bezwana nawe abanye leader bazwani nawe kodwa bahamba nawe ngabathola abantu endlini yomprofeti bagwele ngaphakathi kodwa abanye basebusuku abanye basemini abanye ba-positive abanye ba-negative kasetshenzwa kunobudlwangudlwanga phakathi. The spirit of division is a dangerous spirit. I'm telling you, bantu abasinaki kane moya omubi. There's a dangerous spirit. It does not begin with separating people physically. It separates hearts.
spirit of division makes people to love preachers in the church, worshippers. Mina ngithanda uNay makahlabela, mina ngithanda uLindo makahlabela, mina ngithanda uConstance makahlabela. Yabona seyiqalile ndiseparate inhliziyo lapha kade esontweni. Abasaworshipi kahle abantwana ngoba umuntu uthanda lo akathandi lo, uzwa lo akezwa lo. Kwaba kulabo abashumayelayo mina ngizwa lo lona ngazi bamnikezeleni ithuba. You understand mo? Kuze kuliwe esontweni. Why? The one with the spirit of division is the one who insinuated the poison. Ayihlanyele yokuthi kuthandwe umama sibani kungathandwa umama walapha. Abantu abasezwani manje sebanyathelana. Those who carry the spirit of division dingathi ngaba nathi ke kanti abakwazi ukubona ukuthi no, le pattern lena ipattern ye divisive person, umuntu o divide abantu. Ibona ipattern labantu abakho ukuthi lo mntana mlona ungathi unomoya wobahlukanisa. Nakunaye nje ungaba naye abasezwani baqabanga ngoba lento ayisiya sesontweni kuphela nasemndenini. Bakhona abantu abanjalo abanhlukanisayo, bangakhuluma nje banomoya wenyoka, banolimi futhi lenyoka. Labantu bakakhuluma bayabulala, bahleba lokhu lo, bahlebe lo kulo indaba lo bayithatha bayifake lapha, bakhuluma lokhu lo. Why? These people, number one, this is how you see them, they love gathering people around them. Ngiyaphinda futhi lento bona kahle kahle abakhulisa vision, bafuna abantu babe attached emotionally to them. That's how you see someone with the spirit of Diotrephes. Ufuna abantu bathande yena, ufuna abantu bezwe yena, akana agenda right. Ufuna nje ukuthandwa yena, ufuna ukunakwa, ufuna ukubonwa yena, ufuna ukubonakala mhle anqwayi. Namhlanje ngeke bemnandi kwabaningi ngoba vele ngiphethe hamla namhlanje ngenzaketho. Ngiphethe hamla namhlanje hlulento ngoba nasemndenini siyayibona lento ukuthi umalume ufuna sithande yena. Ungazuzonda uma wakho ngendaba yamalume okhohlakele. Ufuna thande ngoba unomoya we-division, unomoya omubi we-division. They are subtly, they want the loyalty of people to be in unto them, not Christ. Abasesontweni bafuna nje ungazuthi ningaba loyal kibo, hayi kuKristu. Abafuna iqiniso abantu abanjani. Ungazukuthiwa umuntu okhuluma iqiniso abazwana nawe lindo vele bangathi umele iqiniso esontweni into engazuthi umbhedo nje uyayikhuza futhi awuzwani nayo. Labantu labo babahlangana babe ibandla lomfela ndawonye, babe nabantu abamele iqiniso ngoba bona beze ngomoya wenkohlakalo, beze ngomoya wokukhohlakala. Vele abayifuni imile lento, bayifuna ifile, bayifuna nje ingayindawo, bayifuna ifile lento. They don't want kingdom purpose. They want all the loyalty to come to them. Bafuna ukuthi ube loyal kubo, hayi kuKristu. Ngisho nasemakhaya bafuna kuvakashelwe lemizi yabo, kubonwe bona, kukhulunywe ngema achievements abantu ababo nama achievements wabo. Wena usa exist neyakhe achievement ayisakubona ukuthi mawuthi ushare yakhe achievement akuyeke nje ukede noma avela veze yakho usaveze yakho yaveze yakhe na usakhuluma ukuthi azimana ngithenga imoto athi wathi uthenga imoto uthenga ipikanto. Yazi mina bengibuka iMitsubishi 3 ton the latest version. Uzumangale ngingenaphi mina kweyakho imi ngoba mina ngibonga uJehova ukuthi ngizithengele yami ikara kabi malula ukuthenga yami but ngoba bafuna loyalty ibe kubuyibona naseklasini lento manje nesafunda nje wathi usaphendula omnyathi no to add on that. Uma ngayibo ngisayibeka nje nenzeka lento ufuna ukuyi-add mina ngisazofika khona nedi ngisayibeka kahle lento ngisakhona but usakhuluma athi more over uthi kahle ngo nakulo muntu anganginikezi nethuba azathi ngicela ukuhlaba noma kungena emlomeni ungangihlabi ilimi futhi ungangena emlomeni ngiyeke ngicede moya kaDiotrephes ufuna kubonakale wona. Ngiyabayeka labantu ngoba ngathi abanye balimala namhlanje ngoba abanye bayabonakala izwi liba yisibuko ke namhlanje. Umuntu uyazibona ke manje ukuthi hey kanti kunjani makunjeni isibuko vele linjalo liyakuveza likuveza obala angathi
ushela ngemali uthi ukhuluma ngemali yakho uthi wenzena athi umnye khululeka mina hawa ngenzi lokho sengishintsha ama tiles mina ngifaka ama marble tile mawuthi upendila athi awupende ngayiphi ipende uthi Dulux or whatever it is called bavela mina ngathi igamazina mina sengifaka igama safaka lokho mina sengifaka igamazina wena sakhomba ukuthi ngifaka usinga athi hayi mina udonga lami sengilifaka ama tiles lo muntu hayi ukuthi kunjani ufuna kubongwe yena umoya omubi ufuna iloyalty ibe kubo futhi umuntu angazange nenkolotini bakana lo moya angabona uthenga into entsha uyayithenga nayo angabona wakha indlu ngathi uyayithuma nayo uyayithuma bawuthi ushintsha amavili emoto naye so washintshile uzumangale yini indaba unomoya kaDiotrephes unomoya wani Diotrephes the spirit of division. These people they drive and people become emotionally attached to them rather than spiritually matured in Christ. Hey ubaphetha abaprofeti lo moya lo anginiyeke ngoba phela ngizokhala manje ubaphetha abaprofeti einsuku zokugcina lo moya lo azathi umuntu mawuphuma kule sonto leli angeke ubusiseke nesiqalekiso uzumangala ukuthi ngaqala ukusonta mina ungakalibeki isonto lakho sengase ngiyaqalekiswa ngoba sengiphume under isonto lakho kanjani uJehova kani wenza njani azathi noma ungahamba kodwa awusahamba nesibusiso uhamba nesiqalekiso uzumangale uJesu bamshiya abantu kodwa uJesu akazange abakalekisa kodwa abahambayo abahambe abasalayo abazange athi njengoba nisuka kimi nikalekisa uJesu athi abahambayo abahaso ungaphuma under a covering and still be blessed ngoba isibuso sakho asikaboshelelwa umuntu oyedwa siboshelelwa ezulwini namhlanje mina ngiyazi ukukhulula each and every day bakhona abanye abafundisi abenza kumono kunaka mawuzungathi angengizikona futhi angikunwayila ulunywa khona vele uye khona ngoba akusiza ukuhlala ngapha kanye awusasizakala sanibona sina ngathi ngikale at a very high note ningikolele bengifisa ukuba soft kodwa lokungadli isikhathi eside kungenza ngingabi soft. But one of the things now, these people now, dependent instead of strengthening the body of the family, or actually the bond in the family or the body of Christ, these people they are creating camps inside the church. Camps inside the church. Camps. Inkambi sondo lona likhona kodwa nenkambi yabona inkambi yabantu abahamba ngamakari le inkambi yabantu abasebenzayo inkambi yabantu abashadile inkambi yabantu abagqoka kahle inkambi yabantu abanuka ama perfume abezesondweni inkambi yabantu abanezindlu inkambi yabantu basemkhukhwini akuselona isonto ke manje sekusecamp sekusecamp mina njengomfundisi bengayazi lento ukuthi ngangithi ngivula isonto kanti sengivula icamping site ngoba sekunedende lo mina ngifuna inhliziyo baba angandaba inhliziyo ukuthi ungahamba ngamoto bani inhliziyo yakho mangala connect noJehova sisenkingeni sanibona ubona ngani ngalo mntwana ngibona ukuthi growth yabona yakhe yena their influence grows through personal allegiance. Sekufuna unophilele yena umama nje sezona esontweni kodwa ngajela ngathi mawuze kule sonto lofuna uphatha amanzi mama ngiyabona uphangela ushukela omnye ngasophefula ngamadlelo ngathi umoya sophuma ngapha ngisho ngisazoyisho futhi noma kwada ngisazoyisho bawuswaka futhi uyangibasela wenzela ukuthi ngisho some more. Okay, now so their influence grows through personal allegiance. Bozinaka esontweni masunamathela kakhulu kumzalwane than isifundo. Ngiphinda futhi lento masunamathela kakhulu kumzalwane than the doctrine. Ngasubamba umzalwane kakhulu makathi nje ngiyini namhlanje nawe awusayi. Makathi nje leshumayela namhlanje angizwanga angiyikusasa nawe awusayi.
Angisalwanga nabo labantu nahlangana nabo esontweni. Angisalwanga nabo nahlangana esontweni. Ayisaba attached kubantu ngoba ulimele nami ndilimele. Ngoba uLindo ulimele nami ndilimele. Ngathi amen uLindo nami ngisho ukuthi amen. Bangayishayela izandla uLindo lento nami ngishayela izandla. Ugokuntuli bangabe lento ayizwa. Amangibe abantu are now attached to a uyofa lo muntu akushini. Abe wenza njani makahambe emhlabeni ngoba elomufa silazi uyohamba emhlabeni akushini noma hambe esontweni wenza njani ngoba sowuhlabene nabanye abantu ngoba hotspot we kulomona walomuntu engizonda umuntu ngoba niyamzonda engiyeke ukumkhulumisa ngoba nosamkhulumisa on spot mina kunonsense yakho kufunda unengangibheki mina sho njani newathi nonsense yebo hotspot amanyaneni wakho nangabe ubonakala nokukhohlakala kwakho ngeke hotspot in the name of Jesus. That's God. The kingdom has only one head, Christ. Yayiphinde futhi le umbuso kaJehova unenhloko eyodwa, Christ. Christ is the head of the church. Nobody else. Simina nje thina la sithunyelwe uJesu. Saphuma futhi kuloko asithumele kona ufuna na uphume kithi. Ngiyangeza mase because inhloko ubani? There's only one head. Ngiyazi ukuthi ukhuluma njalo. Ngoba senatshela ukuthi ungazi ukuthi sikhonza uLaviathan umuntu makhanda u7. uKristu unenhloko eyodwa. Ivangeli lenhloko eyodwa. uKristu kuphela. uKristu ku whenever someone builds or creates a kingdom inside the kingdom, the spirit of division lives in their spirit. They are controlled by the spirit of division. The book of 1 Corinthians chapter number 1 verse number 12 and 13. Bantu bamemeza basesondele lento bengishumayela ngayo ke manje lithi mina ngiwoka Paul, abanye bathi mina ngiwoka Apollos, abanye bathi mina ngiwoka Kefa. Uyabona ukuthi bantu basesondweni elilodwa kodwa sebabambana ngabashumayeli, sebadefenda abafundisi. Mina ngumfundisi wakuphi kuphi, mina ngumfundisi hayi mina ngizwa kahle umfundisi sibanibani, mina ngizwa kahle umfundisi sibanibani. Uyedwa phila uJesu kuphela. Bafundisi nabaveze uKristu kuphela. Yebo bebengaphambili ubanikeza imibono ama revelations kodwa onamandla uJesu kuphela. uJesu kuba aku Acts chapter number 20 verse number 29 to 30. Men arise and drawing away disciples after themselves. Bavuka amanye amadoda. Hayi abekho abantu bamla. Can somebody read Acts chapter number 20 verse number 29. Bavuka amanye amadoda adonsa abantu abadonsela kubo. Funda Lindo. Mina ngiyazi ukuthi emva kokuma kwami kuza kungena kini izimpisi ezihahayo zingawuhawukeli umhlaba. Yeah. Naphakathi kwenu kuzavuka amadoda akhuluma okudukisayo ahunge abafundi ukuba balandela. Yes, there will arise men. Uthi ngiyazi washumayela nami ngiyazi. Dala ngitshela noma nami mina neqiniso Acts chapter number 20 verse number 29 and 30 lisho njalo ngeBhayibheli lithi noma nami ngimile ngishumayela kodwa ngiyazi. I know ukuthi emva kwami kukhona abazoshumayela bakhulume okunye into abayenzayo ukudonsa abantu babadonsele kubo abawamikisi kuKristu ababakhombi kuKristu babakhomba ki I see into entsha le oyenzayo siyayazi thina we raised by apostles. Every day can I prophesy? Thina safundiswa apostolic messages. Kunabanye abavuka after inshumayelo. Kuba nabanye babondlana abadonsa abantu babadonsele kibo hayi kuKristu. The spirit of Diotrephes, the spirit of Diotrephes. Colossians 1 verse number 18. Christ is the head of the church. Ukwazi lokho ukuthi umuntu oyinhloko yebandla ubani? uKristu. Only Christ is the head of the church. In the book of John 3 verse number 30 says Johanna that he who is Christ might increase, but I pray that I must disappear or decrease. Magaphakama mina ngehle. Nakaphakanyisho ubaba sina senze njani sehle akuphakama uKristu kwehle thina.
Fundisa kana amandla kwendlula uNkulunkulu. Fundisa amandla wathethe ngaphandle bangabuthwele. But umfundisa amandla wanikezwa uNkulunkulu. Akanawo amangeke abe uNkulunkulu. He can't wake up as God. He is a son of the living God. He is a son of Elohim. But ngeke abe mkhulu kunoNkulunkulu. Ngiyangizwa God. Funda linda ngesizulu bazo bathi ngakhulumela ngesingisi. John 3 verse number 30. Umelwe ukukhula yena. Ngiciphe mina. Uyakhula yena bese mina ngenza njani? As ngima ngaphambi kwabantu, as I stand before people, as I minister, I must make sure that the sermon is not about me, it's about Christ. Mina kumele ngiciphe yena enze njani akhule. So that when I preach, when I sing, when I pray, whatever that I do in the church, uKristu kumele abe mkhulu, mina ngibe nazo ngisiyayibamba ngiyangichaza. Ngijabulisa kakhulu ngoba nisheshe niyibambe lento. Fast sesifikile la besiya khona. Fast. Number 2, indaba yenza ke abantu abanomoya we-division, they sow suspicion. They sow what? Suspicion, offense and distrust. 3 things esibabona ngayo. They sow what? Bayihlanyela i-suspicion, bayihlanyela i-offense, bayihlanyele i-distrust. Bayifaka lento kubantu. Suspicion. Now noma umfundisa ngena sebamsuspect, buka emehlakhe, bombona makenza ini, makashumayela isandla usibeke kuphi, bombuka ukuthi wenza njani. Siyabona thina ama signs. Umuntu lona ngathi wathwana. Akekho umuntu ongabona ngalendlo yabo bayihlanyela lento. Ayikho lento kodwa bayihlanyela banomoya we-division. Banomoya wani we-division ngoba bona bazibuyela bazibuyela khona. Sebakanti sonke sibuya khona. Asiyanga lawa yakhona thina. Abangisolomani athi ngapha basheshe bakwada ngibuke ngapha. Asiyanga lawa yakhona thina. Asigabanga lento wayigaba, asidlanga lento wayidla. Asigezanga ngalento wageza ngayo. Thina sagezwa ngegazi lewundlu. Abekho nabantu thina sagezwa ngegazi lewizono zethu zathethelelwa. Khona abantu thina sigezwana ngegazi lembuzi, thina sagezwa ngegazi lewu sibuka ngokunye ashunyelwana ngelinye ivangeli, thina satshelwa ngalo Kristu phina asifozo kunye sazi uJesu yazobani. A person obhedayo ke siya akaveli nje asiveze, akavela attack nje makasaqala uyahleba. Moya Hans. Hleba. Shoni la. Sone ndaba yena ufuna ukutshela. Hleba. Ayihlanyela suspicion. Ayihlanyela. Noma ngabe into ayikho, uyenza ibe khona. Uthi nje pay attention sis. Khona nama sengikubonile. Plant questions. Akubuza umbuzo nawe ungekhona ukuyiphendula. Uze nawe uthi kodwa vele ngoba nawe ukakhulu enkosini. Nawe ukakhulu enkosini. You are still a baby in the things of the spirit. Bahlanyela imibuzo ongakhona ukuyiphendula. Ubona ngani yena? Why thina singaboni umoya kaMiriam? Miriam bathi neke bano Aaron bathi neke uNkulunkulu akhulume ngoMose kuphela. Wayengakhulumi nathi ngoba nathi singabantwana bakaNkulunkulu. Kana bazi ukuthi uqhoko liyeza. Anabazi ukuthi uqhoko yes. Le nshumayelo yayizolwa ngayishumela ngoba bengilahlekile, bengazi ukuthi uJehova uletha enye message efana nale namhlanje. uJehova uyasikhethela umuntu awukhuluma naye futhi awukhuluma ngaye. Yasikhethela ukuthi ngifuna ukwehlisa umbono wami kule generation le naba abantu engibaselectile. Ubaba babize ngamagama basabele. Ubaba babize ngamagama kodwa kunabantu abazoplanta ama-questions. Nawusoqala uyabuza. Kodwa umangalo ukuthi nabafuna umsebenzi ababuzi. Babuza umsebenzi sebasebenza. Babuza ama-questions sebasebenza. Ababi nama-questions mabagula. Bangaphila sebaqala banama-questions. Ababi nemibuzo nama-suspicions makuthiwa bathwele kanzima. Yeah, kuthiwa ngathula umthwalo sebana nama-questions. Sebasuspecta something is wrong somewhere. Ubungayiboni ngani lento before udle. So udlile manje usuthi manje sewuyaqala ke manje sokunende ngiyibona angimboni kahle umfundisi mawulambile bongayibona. So udlile manje usuyayibona.
mawuhlukulile bongayibona manje sewembethe soyayibona. The devil is a liar. The devil is a liar. Abanye bethu sikakhuliswa kahle mani mamthiza abanye bethu abakhuliswa kahle. Umuntu uthi angahlala endaweni sekumnandi ufudumele so yaqala ukucabanga imicabango ekhohlakele wasizakala. Wasizakala. Salethe into yakusindisa wasizakala. Salethe into ephilayo yakuphilisa wasizakala. So usizakele so uqala ka suspicious. The devil is a liar. The devil is a liar. Satan makayisparisha lento umkhumbuzo ukuthi uyazi ngasizakala la. Sola mhleli kule ndawo lena unika okushintshile empilweni yakho. Sola mlandela le nshimala nefundisela unika okushintshayo empilweni yakho. Ungayihlanyeli lento. Uzumtshela umuntu wawo ukhohlakala. I rebuke you in the name of Jesus. Umekhuza umuntu angaqhube kakhulu bahlanyela into ebhedayo in the name of they introduce doubt. Thank you, Father. Ukale doubt umfundisi na kulamalanga makathandaza ubeka isandla endlule nje. Kodwa kwabanye abanemali ubeka isandla isikhathi emazavala amehlo athandaza angaqeni. Kodwa makadibana nesAram uvela abeka isandla endlule nje. Abeka isandla endlule nje. Abeka isandla endlule nje. Abeka isandla endlule. Uyambona ukuthi uyakhetha. Umfundisi uyakhetha. Engenza kwethu mangabe inshumayelo yami ingakuthinti. Ukubeka isandla ngekukwenzele next. If inshumayelo ingakakuthini izwi la ihlaba inhliziyo. If izwi engelishumayelayo lingakakuthini ukubeka isandla is a waste of time. Funa ukuthini bayilende sishumayelayo. Inguquko ilethwa inshumayelo. Wabamba inshumayelo makubeka isandla uyophila. Nanilungu kwamanye amasonto nini. Mfundisi ume stadium eme podium athi receive where you are. Eme ngaphambili athi receiver. Mawa receive yinto kodwa ngayilwa yena. Uyaphuma ehamba yena. Abanye next week bafakazi. Bona usafuna ukubeka isandla 10 minutes ke usenkingeni. Sikhuluma ngabantu labagcwalisa abantu stadium abaziwayo bemaphambi kwabantu bathi receive your miracle now kusukume abantu phansi. Wena ufuna umfundisi eze kuwe abambe inyawo alule ayufika kunabantu abavele bamemeze kanye bamasukume bahambi because faith akusina lesikhathi ukutenda is when the message touches you. If the message doesn't touch you and the market doesn't touch you, no matter isandla angeke usizakala. Kodwa abantu abanomoya ka-doubt fasa bayihlanyeli doubt. Mina sesimvalela siyobonana ku Father's Day. Angikhiphi next. Angeke nje ngikhiphe. Angeke ngikhiphe next. Angithi mina nangithi ngifuna ngithandazele uvela ngihlalise phansi lapho ngikuthandazela ka 58 kulo nyaka. 58 times kulo nyaka from January nge-crossover kuze kube iMarch solubeka isandla. Sunday yodwa naye nje ngithi ngikhathele aninginikeze ithuba ngikhathele umuntu uthi Father's Day 58 times uthandazela. Awukathandazelwe ngeSunday eyodwa sokuhlanyela idoubt ngiyeke uyosibona yabona ke this year uyofunda ngiqonde mina anginankinga Nkosi yami ngiyofunda ngiqonde ngiqhubeke nempilo yami. Awukaphathi izulu awukaphathi izihogo ezulwini ngiyakhona esihogweni ngenze kuyakhona mina ngiyofundisa ngomnikelo mina. Ngifundise ngokuthi ngeke umnikeze anything for iFathers Day anginandaba ngaqala ministry ngingabongwa mina kuze ngaqala ministry nabantwana bafunde primary mina ngaqala ministry with 00 in my bank account ngaqala ministry ngabhekanga imali uyasupporta awusupporti uyapartnerisha awupartnerisha iqiniso lobe limile nje uJesu lobelo kayinkonzo ahlele esihlalweni sobukho bawuvela sobelo kusikuthi Jena ukuthi indlela ihamba la ayikho indlela eyesulwini sithi ehamba lapho ayabekho labantu uthanda angeke vele ihlabele lesi ayikho indlela Jesu eyesulwini
weswayo ngeke singizengeka wena ngoba umfundisi wakho uhlafanele singisi kuhle kugwetho kunye mina ngashunyelwa ngathathela ingoma esingisi yo ayikho ihambile ukuthanda khona kaNkulunkulu la kusika gogo wakho la kaNkulunkulu this is a house of the living God kona kagogo la kaNkulunkulu in the name of they introduce doubt doubt amandla lamala umfundisi ngathi ipower kanayo wena unayo le power well Bible says to them that received him he gave them power. You must have power yourself. You can't rely on the only transformer. I am a prophet, not a supplier of power. God is the supplier of power. Bible babahlangene bamoya munye lindo abapostoli akekho athindo umuntu lithi kwazwakala umsindo ngabonakala inkahlekesho umlilo lithi yileyo ilona nowabonakala ngelangabi no one touched them. Power touched them. God gave them power, not prophets, not pastors, not evangelists. God gave them power. Rely on the power that comes from God. I'm the only transformer. I'm the only hotspot. No sondela kimi ngiyachachisa. No chachisa ima uyoni power be. We are chatela baba. We are plakela. We are connectela. Bible talks accept okuvalelwa manje. Lithe endaweni no one block you. Enter into the Holy of Holies. Enter into the realms of power. Connect with God. With or without the prophet. Connect with God. With or without the church. Connect with God. That's your problem. Yeah. Then I rely upon for a man. Yes. Then I rely upon better than one lie. Now when you speak one lie, then I rely upon for a man. No. But about Jehovah being a man. Yes. With Jehovah needs about a man. Never the good as a man who could not be case. Never good stomachs and Gulu and a full of shaman and I. Never good niggas, Nina Bong and about prophet Bani and a bomb from Lennon. Power comes from God. To them that received him, Moses now, the Bible says in John chapter number 1, he gave them power. Baba niggas a man, Mugel Uno Christ. Why are you powerless when you have Christ? Because if you have Christ, you must walk in power. The humble system man can must Christ. You can't be charged by me. I'm already charged and overflowing. I can feed you with power. I can show you the pathway to power. And you can't move without the power. Every servant and a commander. Tarry in Jerusalem until you receive power. Jesus. Yes. Did he say kneel before prophets? Yeah. Then you receive power. He said tarry in Jerusalem until you receive power. If you can go back to scriptures, we can leave this nonsense as answer. We can become true Christians, not puppets. True Christians. True Christianity says, you yonder in prayer, he feeds you with power from the glory dimension. I can't give you glory, God gives you glory. I can't give you power, God gives you power. God gives you power. In Acts chapter number 10, it was peace of apostle. Jesus gave the apostles what? Power. Mind your churches. Yes. I give. Mina ngavuselele lawa uJesu akunikeza wona. Kodwa umposto Paul ukhuluma noTimothy uthi wena Timothy uyibasele kabusha. Akathi mina ngizoyibasela. Athi lento oyimukela ngokubekwa isandla. Lithi manje uyibasele kabusha. Akuniyeke nyoze nikwathe kanti ngisengaqedi. That's God. They magnify weaknesses while minimizing strength. More division. More abantu spirits abantu abane division. Moya kade washo fast. My weaknesses. Yeah. I want to prophet you ehluleka makufika la. Awukhona nani wena la? Angithi mina ngiyahluleka khona phela. Awukhona ingani. Phela ngofuna ngabe uyakhona nawe. Sonke sigiga amaqanda masifika lapho. Nawe uyahluleka mawufika lapho. Nawe uyakwehlula mawufika lapho nawe uyahluleka. Unga maximize ama weaknesses, ubu minimize ama strengths.
ngoba ngazi ukuthi sinani lokubuka into engahambi kahle sikhuhlule ukubona le ehamba sayifuna into engahambi kahle ayisearch abantu into engoyenzayo noyishilo neyenza kodwa bakwazi ukuyenza kwabona ayikho into abayenzayo ephilayo kwawena awuna next spiritually awuna next urely ematendeni la ematendeni ufuna ugishimisa abantu beteni ungikhani uba na something awuna next mawufunda iBhayibheli ungaze ulivale ngoba ulifunda kuba mnyama kanti 4 ngemehlweni ufunda uzwe khona umuntu ozamla azalale mawufunda iBhayibheli azalale as how cold you are banda kangaka mawufunda izwi thina masilifunda siba excited kuba nje sizwayo la ngathi ngaze ngisukume ngenya uthini manje uNkulunkulu uthini masizwe mna wena mawufunda iscripture uya seluzulala uzokhanye izimpoko kulelo phupho lakho kuye endaweni ekuthiwa itende ke manje amemezeke nekeyboard tam ayivuseleleke le nto yakhe engekho iscraper sento eduma ka2 Sunday 1 next Sunday yabantu ufuna lokho ichargiswa nje ichargiswa every now and then awukwazi ukuyichargela wena ungakatshela ukuthi fast awufast ungakatshela ukuthi asithanda zeni phela wena uhlala esontweni awuthandazi ungakatshela ukuthi hlabelelani basalani awuhlabeleli ukuhamba nje umhlanga hamba nje esontweni wenza so kuyahlatshelwa umuntu esontweni wenza so umhlanga somfuleni sesho akahlabeli akenzi nento bakatshela ukuthi nikela akanikeli bakatshela ukuthi thandaza akathandaza bakatshela ukuthi fast akafast umzalwane nje ukickstart ayigenerator yomzalwane fanyenye funa kube ungathi ungazi ukufuka umuntu anakashimela ungathi akuthethisa umkhani kuyibamba for 1 week caravan umzalwane funa ngathi ngahagwa somewhere ungikhani ke ngathi yahamba ngathi ngamtshela ukuthi kunendezayo kune 10,000 yabantu abazoqala amabhizinisi so uya-attenda ke manje ngoba ngifuna i-10,000 ukuqala ibhizinisi ngeke sonke ngamtshela ngemali ngeke sonke ngamtshela ngomshado ngeke sonke ngamtshela ngebreakthrough ngeke attende esontweni ngamtshela ukuthi mawu-attenda into zakho zizoba right kuyenzeka into zibhede ngoba uyabheda nawe kuyenzeka izinto zishone phansi kakhulu mawuqala ukuthandaza hayi ngoba uJehova uyakuzonda usadila nale mfufu oboyenza sadila nayo yonke into obuyihlanyela ke makungikhali kuba right usazodila nalamango obowaqala udile nayo yonke le nkohlakalo obuyenza lithi okuhlanyelwe uvuna kona kanti okuvuna ngalo uqala ukuvune ngapha ukala ukuvune kuphi bazamile abantu kuyibulala abangafa babuya ngapha Jehova athi khohlaka ngeufa buya la sazoqhubeka nawe uyozama ucommit suicide ngeufa uyobuya ngapha uNkulunkulu akufune ezulwini akufune ukujikise uyaphi ngapha qhubeka kube uhlupho nje emhlabeni wazamile lokuyibulala usazobuya papa ngisasibhedlela kunamalayini awu4 bathi sesidraine yonke ipoison qhubeka namathumba anezimbobo ke manje sami impilo ngamathumba ahlekile ke manje ngoba lokugula ke uphethwe emathumba kanjani uthi ufunda uyaphinda bafaka ithumbu ile plastic lapha ngaphakathi ngeke baba ufu Jehova angafuni hamba mase kufikile ngalapho hamba nase kufike ini ozake siqhubeke ngoba usengakafi every conversation leave people questioning leaders ngakela ukhulume nabo nje nomunye esontweni sokuqala usola into engekho sokuqala ubona into engekho sokuqala ubona ama pictures angekho sowakha reality engekho now into engekho ashona apha amadoda la sontweni abahambi so wanjiswa yini ubaba wengane yakho indoda kungone esontweni yezivula ubaba wengane wakho weza ngothando wakushiya njalo
Wakushiya wena wahanjiswa yini ubaba wengane yabani? Ya, bahamba. Abantu basibahlangane, hayi vele ngeke amadoda ahlale lana, ngeke ashiyele lo mfana uyambona ukuthi urafu njani. Namadoda akhona sondeni ayifuna leqiniso selikhiphayo. Umgalafa wakho vele ngawushalela. Namadoda sinawo sondeni asebenza kodwa umgalafa ungeke uhlalela. Kwandane nje sakala kodwa le ndoda eyebe ebuthebelele engekho right ngeke ihlalela. Ngoba la sibeka iqiniso elirayo. Le ndoda yakhe wayidlisa ngeingenela futhi. Wayidlisa uyifaka lokubheka ngizathi ngahlala wena la. Ngoba kusha lezinto ikubone na ukuthi wena yayingakuthandi wena. Hlukane nawe futhi ngoba wayidlisa wena yayithandana lesipoko. Wasilapha ukuthi ukuthanda. Madoda phila asesontweni. Madoda angaphila ke esontweni. I'm telling you, they are in church, they love the gospel. Hayi apha madoda la ngeke siwabambe phela ngenkani madoda lawo. Ngalathi indoda uyidosela ngapha yofa nqindi. Funa thoye mina. Bawufasa bhakela labantu lapha. Abanikazi bemizi lapha. Athi kahle mfana uyothini mina athi kahle mfana. So abantu abangalifuni iqiniso yangahlala esontweni. Bangalifuni iqiniso uyohlala la. Uyayithanda futhi le ngesiyenza lokho. Fundise yami indoda iye kanye lapha esontweni ithi ngaphinde ngibuye. Ibonile phela ukuthi uyovuka. Ibonile ukuthi uyovuka emaqandeni ngakafuni ukuyele lapho ngoba ibonile ukuthi mina ngiyokuvusa mina uvusa emaqandeni. Ibonile ukuthi kunefire la le akufaka yona nje wakubopha nje ngandlela akubopha ngayo iyophuma yonke lento wathi ngaphinda ukuyele lapho. Indoda engaziyo ukuthi ngiyasebenza nephilayo engakuthakathanga iyokuvumela ukuthi uze esontweni eliphilayo. Makekho umuntu oyindoda ufuna umfazi athakathe ngoba bawungasonto uyathakatha noma ngathi uhlele endlini bawungasonto uyathakatha bawungaphonzi uyathakatha noma uyafuna noma ufune one way or the other uyathakatha. Umuntu belongs to God. If you are not in God, you are with the devil. Bambili usathane la ukhona amamascara. Bambili usathane shika fule uphakathi. Show ukuthi right and uyabheda. Revelation chapter number 3 Bible lithi nizibona ni right kodwa inhlizweni nikuboli. Yebo ngikhuluma nani. Abantu ababathandi kulela sonto ngoba ba-engage. Ngeke si-engage abantu abakho abafaka iqembu lokushini thina. Abasetshenziswa lapha esonto abantu abafaka ama-crop top elokushini nezibhono zabo ezinjanjani. Ahamba baveza umzimba baze bawungena emolo bayeke wena. Ufuna thina siba-engage esontweni sibasebenze njani bayakafaka into ephilayo ekhaya. Umntana ongakwazi ukugqoka makaphuma esontweni. Umntana othi makeze esontweni afake nengubo embamba iveze yonke into. Bese uthi asemsebenze semengage esontweni khohlwa mani noma ngaze nithweni ni-street kodwa ngcono noma-street ngento ephilayo. Street ngende philayo engempela si-engage umntwana sesimfaka endaweni kokuruma kanti umntwana uyamazi ubheka ihabe la ngaphandle. Uyamazi umntwana makaphuma la unechufu yakhe uyifake esikhwameni makajika ikona laseshoprite uphuma esontweni uyabhema ngapho bekahlabelela kodwa uyabhema makajika ikona. Ngafana kuthiwa sisebenzisa ogogo abaphilayo into ezingasebenzisa bantwana abalahlekile. If umuntu afuna ukusebenzela uJehova akaphilise njengabantu abafuna ukusebenzela uJehova akona eklapini la uthi udansa noma engawubani estage. Manje sekuthulile amen kuphelele amen. Ngibambe leyo mali yakho ye-Father's Day uyoyibona ifake lo mfundisi okukhohlakele akaba ufuna ukuthi niyibeke lento niyibeka. Ibambe uhambe nayo. Hambe nayo ngoba ngizokutshela iqiniso. Enguyeke mina ngizokutshela iqiniso ukwata mangabe uyakwata bawufika endlini ufuka uluma amabhodo njengegundwana. Hamba ke kodwa iqiniso sobe sikutshelile. You will doubt the relationships. Abantu babuza abantu why ngifundisa abe ne-protocol, why ngifundisa abe namadoda, why ngifundisa abe nama-bodyguard. Bake bangidonsa kabuhlungu phambi kwabantu. Mina bake bangibamba ngewashini phambi kwabantu. I need people who will protect me. Bake bangibamba inkunzi mina bake bangikhomba ngesibhamu. Ma-hustling boyfriends wena akukhohlwa ke. Bake bangibamba inkunzi mina. Sengenze njani ke ngize esontweni ngingenabo abantu abazoma ngapha. Nibe ntshontshe imnikelo. Utshontshe inyembe zabantu. Ngiyakhala Jehova ngale 5 rand yamvula into zami kodwa wena utshela iboyfriend yakho niyontshontshele le 5 rand emnyama le 10 rand enamasalo tape. Bese ngisabe ne-protocol kodwa nenza njalo. Imoto yami nedent phezulu yashaya ngembokodo. Yashaya ngeke nayo la ngaphandle la so la ilungiswa namanje. Because of the protocol sambamba lo owayenza lento wabuya zoxolisa.
uyabona ukuthi asidlali phela thina ngoba abantu abalifuna iqiniso kanti banangiyeka abangalifuni iqiniso ufuna bangishaye njenganje okushaya umhlaba. They make you doubt the relationship. Why into basebenza kangaka esontweni bangaholi? Into ba-understand abakhulisa ubaba uJobe abamaziyo ukuthi uyashumayela. They understand usebenza esonto ukuthi isetshenzwa kanjani. Basebenza manje ngoba basebenzela uJehova. Into zabo zibavulekele manje ngoba basebenzela uJehova. Bayazi ukuthi basebenza esontweni ngoba bafuna ukuhola. Basebenza esontweni ngoba basenza uNkulunkulu ngegift yabo. Abasebenzela ukuhola, basebenzela ukuthi babakho nabasemsebenzini bayatoha, basebenzela uJehova. Mina ngayifuna imali shem. Ngashana abantu abangaka. Ibhuka nje sisontweni sasibona phezulu kwami. Mina ngayifuna shem imali ngeke mina ngibela ngashada abantu abangaka. Ngako singakusebenzisa isikhohlakala. Ngako singasebenzi ngawe esontweni isikhohlakala. Unomoya omubi. Ufuna imali la ingekho khona. Ufuna imali la noma ingekho uyifuna khona. Maka bayisa bayekeza ukushumayela. Bamkhikiza bashumayela ukuthi babaqede bafuna imali. Yekani sike samnikeza 10 rand 50 sithi yenzeni 10 rand 50 ngoba sikhokhela nama transport la skipha nama food parcels wena uzofuna ukuhola ukhona ehlala phansi hamba ufuna umsebenzi Jehova thatha isipiki uJesu wathatha isipiki nesando waphumela ngaphandle waba busy ngama wardrobe kwankhana shumayela nawe ngawube busy lapho nathi sineyimbuzi namahabishi sibhizi ngakho asikayithi bekuhola esontweni ngakho sibold enough batshela abantu ukuthi angengithenga lana imoto ukuthi mangiphuma la nothi lethi ichiya ngoba ushumayela into esingasezwani nayo mangiphuma la ngena Jogo nyama akakho umuntu ozothi lethi isikhiya ngoba ngithengelwa manguwe yebo yanemba mfaya yonke imimoya manje yebo they become emotionally unsettled bantu abanomoya kaDodofast emotionally unsettled nomuntu namhlanje right kusasa akekho right ujabulile angisajabulanga namhlanje prophet uyamuzwa sasa kamuzwa ngapha uyamhleba phinde ngapha hayi kodwa sinomprofeti thina angavala into ukufakaza ade sokuphula kancane prophet my prophet kodwa bungihleba phela yona into mina ngenza ukuthi bese ngivela ukufakaza mina ngoba niyafakaza la ngiyamthanda baba wethu asumshayeleni izandla benikhuluma ngamizolo nje ngiyavula manje ngoJuly number 7 ufakazeke ngani yazazi ukuthi ukhohlakele uyokusafakaza bese ngithi okay awuthi uvula ifoni yakho ngoba ngiyabona bathi izolo benimkhuluma nini uthi lo hamba nami 07 what benihleba mina manje uzolokha nama chat ngihlebe nzini uthi sukuma na mama sukuma na benithini izolo ufakazana ube ngihlebe izolo shaya izandla zami namhlanje shaya izandla siyamthanda ubaba wethu unamanga izolo lokho benigangana nengihlebe izolo lokho bengihlebe ntshontsha itulo zesonto zofakaza ntshontsha ama-check-up esonto uzofakaza ntshontsha amakhapheti asesontweni uzofakaza ntshontsha amalaphu esonto kodwa uzofakaza hawu muhle Jehova kule ndawo muhle kuphi isigebengu uzohasilisha esontweni muhle uJehova lakha usizile ukusize ngani sowathola indawo yakho ukutshontsha ituro awulimali nje uhlele dining room enezitulo zesonto zibhalwe EPC ngemuva baze wakhonza bo bathatha isihlalo sasesontweni waya nasendlini onekhisha lokudla ngenye imini nginqe nje ithambo lihlale la uthi uyalehlisa lingehla ulikhuphule lingakhuphuki libe la uye ama-paramedics athi vuma wenzani vuma ngatshontsha isitulo sesonto akondikhisha kangaka abakumele nihambe niyatshontsha Jesus they poison unity in one conversation at a time unity they poison unity ababona bomama abahlangene bafuna ukungena bomama ekuphele 1 month bahlangene nomama ngoba sekuvele bona ya sekungene bona kule kuthwa bomama ngasekungene bona linto iyafanele babona abantu ba-intercede abo-leader ba-after service bathandaza ngapha bangena nabo nami ngifuna uku-intercede ngene bona leader sale na-2 yabantu abathandazela nabo abathandaza nabo bafuna ukubulala babona ngazuthi hayi ebantwaneni ngazuthi kuyakhula ngale Nkosi Ubongile awuthi sivele bafike ebantwaneni ulahleke impuphu kulahleke amafuni amatshontsho impuphu esontweni ethengelwa abantwana kulahleke impuphu kulahleke ipuni kulahleke amaplate ngoba sekufike wena uzotshontsha iplate leplastic unomoya omubi waDodofast angawuphumelela
angeke noma uhambe uyothwasa after this ngeke kusaba right. Uyothwala ngawe. Jesus Christ. Some of you don't deserve the prophetic ministry. Some of you funa manje siprofeta ukuthi ispoon usishonephi. Ungatshontsha ispoon nengwembe. Juju. Buku isidikiselo. Sishisele la kunabantu abazama ukugegeza la sishisele manje. Kunabantu abazama ukugegeza sefuna sifase ke manje ngoba ufuna ukasi yini ozoyithatha la. Ufuna itulo ziyapi? The way these chairs are so cheap, 50 rand, 49 rand, 70 rand. Ungashula 70 rand ufuna ukuyitshontsha. Ufuna ifan nayo. Uma ngitshela ngani ukuthi mangabe neswele ningitshele ngizame. Khona indawo la nganiplaga khona cheap lezinto ngithi thenga la 800 manje. Unokuthi ungangena esondweni lande isiqale ke ufuna ukutshontsha ifan. Kubanda kangaka uyisaphi ifan? Poison, moya kaDotrifas, causing division. Causing what? Division. Satan uhlanyela doubt before I introduce the rebellion. Wangena Eden. Wahlanyela ini? Doubt before wahlanyela ini? The rebellion. Suspicion is often the seed from which division grows. Lokhu ususpecta nje ungena umoya kaNkulunkulu. Manje bayizwa kahle. Una boyfriend awu4 akuchithela wonke. Songena esondele kunento engayizwa kahle. La masabre shaka 4 aba boyfriend bakuchithela bonke. Kodwa sekunento wena ungayizwa kahle. Thulisa lawo moya wakho ukukhohlakala. Lahleka isikhiya wona usikhohle ukuthi usibekephi. Moya wakho usebenza ukuthola isikhiya sasendlini yakho. Lahleka ikhadi lasebhenki uziyovula elisha. Hluleka ukusafe ikhadi lakhe endlini. Sozosafe abantu esontweni ngathi ngiyahambi kahle. Unesibhobo silana mvala siyahlaba every now and then beloku ibuya le ndihlaba ngisho. Awuyibona ukuthi isukaphi. Kodwa esontweni wona sokunomoya. Wena sonomoya sekunento izwa engathi ayikho right. Hey. Nangiminiso yokuqhima amalamba. Subona ukuthi umoya wakhe ukukhombisa ngomnyama. Imama lamba ngidibana naye siyamheda siyamluma siyahaya. Sobona ukuthi umoya wakhe ukukhomba ngomnyama. Uma ngiyasile moya yenu engakhona ukubona ukuthi iPC buya phambili ngashonaphi. Ayiboni lokho. Ibona nje okunye okubhedayo kuphela. Okunye okubhedayo. Uma wena ubona ukuthi tripod stand ungathi ayikho right awuthi ngiyithenga. Awuboni lo moya. Awuboni ukuthi njalo la ngekufaka isalo tape kuyalungisa. Uma wakhe awuboni lokho. Ukuthi lokho kodwa umoya wakho sowuzungathi sekunomuntu ongathi ongekho right lapha. Le tripod lo moya wakho ukukhombisa ukuthi tripod ayikho right. Lo moya wakho ukukhombisa ukuthi lama stand la afaka ipikiri la. Lo moya wakho awusho ukuthi kuneyipikiri la. Lento lena ngifaka ispeaker lesi. Speaker se roofing lesi sibambe ispeaker sesonto lapho. Umoya wakho usho ukuthi lesi speaker siyakuphazamisa. Awuthi tennis stand se speaker. Umoya wakho ukulethi la buka lento ifika injani lana. Umoya wakho usho ukuthi lento lena man ungathi singathola edge. Awufiki la umoya wakho. Umoya wakho ungathi uprofeta akanayo power kulamala. Umoya wakho lo awuboni lo. Maka uyibona imboda lento le stretch tensor sonke sidinga ukwazi. Maka ufike lapho. Maka ufike ukuthini bathi prophet man. Eish. Ngithengilela ngimbona angakahle. Yini wakho makutshela ukuthi sibhuke eMakaos for a women's conference. Wakho ukunikeza nje 8000 isibhuke ihall. Awufiki islapho moya wakho. Sesiyagagamela masenza njalo wena ugagamela. Wama wakho nje ungasholinda ukuthi yazi ubaba uyangitshela ukuthi ngoba siyabona ukuthi uProphet ever since abhuka eMakaos siyagqwala masikhona. For the women's service awuthi umoya wami uthi angibhuke eMakaos. Uhlanganise laba enhleba nayo ke nibe u8 ngikhipha ama1000 rand ngibhuke eMakaos nge8000. Nize kimi nithi uProphet sesiphethe 8000 siyayibhuka eMakaos noma siyibhuka. Bantu beza kimi Prophet
lo mama lo angimuzwa kahle. Ngihawukele nge-spin kick. Ngihawukele nge-spin kick ngoba wonke umoya lo osebenzayo ufuna ahlale phansi. Lo moya ukhomba lo osebenzayo, lo obhizi ofika on time, obhizi umoya wenu umkhomba yena ukuthi akekho right. Kodwa ubhizi wena ufika ngo-7 no prophet so wenza so. Lo ofika ngo-6 or ngo-5 alungisa isonto umoya wakho ukuthi yena mfundisi angimuzwa kahle. Yafuna sesinithathe sinimixa mbopomeni. Sinifake nje kanye. Sithi hile bathamthuza va. So kube nempama nje ehlangene namanzi. Nempama nje namanzi nesambatho phezulu. Va. Sasuke senza iphutha sanibhabhathisa ku-swimming pool. Athi soniphinda. Sinifake edamini abanye beningahamba ningabuyi. Ngoba vele aniphenduki amarehe. Kwande salad. Ngathi ngegama likayise omnye ekhuli. Asabela nje igama ukuthi bathi sathwala ngani. Otherwise bengalifuna ngilithola idamu sonifaka khona. Abanye ngiyazi ngebabuye. Ngoba ngiyasindiswa ngokuphelele. Something is still there. Ayikho right le. Lokuzonda umunye umzalwane. Lithi iBhayibheli umuntu ozonda umzalwane lithi is a murderer. Umbulala umuntu ozonda omunye umzalwane. Kodwa abantu bayihlanyela into yokuzondana bezwana abantu. Kodwa basisondele lilona. Proverbs 16 bhala phansi uyozokhala. Proverbs 6 verse number 16 to 19. God hates anybody who sows discord amongst brethren. Amzonda nje umuntu uNkulunkulu ubona ukaqabanisa abantu ahlukanisa abantu. Can somebody read for us please? 6 verse number 16. Oh, my time is up. Come just remember Romans 16 verse number 17. James 3 Lydia siyasebenza manje. James 3 verse number 14 to 16. Isaiah chapter 6 verse 16. Lithi Kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova. okay. Yebo, eziyisikhombisa eziyisinengiso emphefumulweni wakhe. Verse 17. Amehlo azidlayo. Akusugcoka ibhruko kanti. Bentu uJehova uzonda ugcoka ibhruko. Lithi ehla kanjani? Amehlo azidlayo. Azindlayo. Right? Mehlo kanjani? Azidlayo. Ne? Okay. Nolimi Bentu bro. lwamanga. I want to Jehova uzonda iheadless. Lithi 90 zonda uJehova. Amehlo Anjani? azidlayo. Ihayibali Brazilian hela. Ayiflanja lindo. Uzonda uNkulunkulu. Amehlo Anjani? azidlayo. Mina bengiqonda uJehova uzonda abantu abatrimayo. Uzondani uJehova? Amehlo. Ngikale phansi lindo, ngazi ukuthi ikhonde wrong la. Ngosi mina ngiyabona mhlawumbe lana kunento wrong la. Okay, awuphinde qala le verse aliqala khona nazi izinto Kukhona izinto eziyisithupha. Okay. Azizondayo uJehova. Okay, zizondwa ubani? uJehova. Alright, uqala number 1 yini? Yebo. Eziyisikhombisa. Okay. Eziyisinengiso emphefumulweni wakhe. Verse 17. Amehlo Anjani? azindlayo. Okay. Nolwimi Olunjani? lwamanga. Ibruko, solve. Kuyiqhubeka. Nolwimi lwamanga. Nolimi lani? Lwamanga. Usho noma ngathiwa ufaka isikete eside esifika la. Uyadukela mawuze esontweni. UneBhayibheli elikhulu elingaka. Mawunolimi elinjani lindo? Lwamanga. uJehova akuthandi. Noma attender from January to December, crossover to crossover. Every service you are present in church. uJehova naye ayizondayo. Akanandaba ukuthi attenda kanganani. If still unolimi onjani olunamaster abazalwane ba-attenda ba-faithful esontweni wondaba zezwe. Yiso lezo labazalwane bakhamba manga. Abanye benu ufuna ngiphuka ama-prayer show ndothi uyifakele ngithi khipha lento. I'm telling you, Mamkhiza abanye la sontweni labo bafaka i-prayer show neSunday ngidonse lento. Siyaba phasa prayer show, phasa prayer show. Phasa prayer show sikuthule lento. Siyibeke ngapha kunjani siyishise.
You can't wear like someone who is an intercessor and someone who is someone okholwayo. Akusini dress code yokuhlobisa leya. It's not something ugqoka ufuna ukuhlobisa ukubona ngathi umzalwane ukukhohlakele. Uzoyifaka usuke endlini isigebengu uzofika naye esontweni bazothi nanga umzalwane. Bathi ibhandela yesonto. Suka na endlini ukukhohlakala nolimo likamba manga baqabela istudy sonke baqabela iward lonke baqhathaniswa nguwe. Faka pressure umuntu azafake no white ezesontweni. Ilanda. Indenge zamakhulu. Makhizane. La, mhlophe ngaphandle kodwa idla amakhulu namakhizane. Bazalwane banamangilimi lokuhamba maqhubeka lindo. Nezandla ezichitha igazi elingenaqala. Agaza abantu abangaka abantu esibabulele. Sibahla manje sesontweni senza amakhosi, senza amakhona. Mina ngakubuza ukuthi ngakhala icilo ngohamba bangaka abantu. Akosala abantu emasontweni kuhambe abantu emathaveni yeni. Yingathi abakholwa basemathaveni. Thina sesenhliziyo yabantu abangakholwa kodwa semasontweni. That's true. Bakho iBhayibheli lithi encwadini yaRevelations bawusekelela bawungena kuqala. Lizodala encwadini yaRevelations sambule the last book of the Bible. Lithi bawungena kuqala, lithi labo ungena kuqala kabanga. Ngophenduka izolangela kuqala bona uhlala esontweni. Ngoba ulana nje inkosi yami ugugela khona ibhenchi lasesontweni awukakhona. Awasindiswa. Sesontweni nje uya attend ibhango school yasesontweni ihitha yasesontweni. Qhubeka lithi Verse 18. nani Nenhliziyo eceba imicabango emibi. yabo ukuthi manje asinandaba ne-hairstyle ne-hairpiece noma ungadweba upende ini kodwa mangabe unani lindo Imicabango emibi. enjani Emibi. uhlelo omnye manje nje cabanga ngebolile against umuntu ahleli duzane naye cabanga yakhe njani ibolile umcabangela umzali wakhe imicabango ebolile Tubeka Nkosi yami. Nezinyawo ezishesha ukugijimela ebubini. Noma ngavala lela. Amen. Nezinyawo ezishesha ukugijimela ebubini. Mangake kuumuntu lasibuleli la. Le ndaba leyo ihamba kakhulu nanishumayela. Amen. Indaba yokuthi ngabizwa ngomkhulu esontweni ihamba kakhulu kuneshumayela. Kunentshumayelo ihamba kanganani yona leyo ihamba kwendlula lokho ekufundisayo lokho kumxoka apha lokuthi nje khona umama sabamlindele ukuthi makavela bamhleke nje futhi uhamba kwendlula ini zinyawo esigijimisa lokho kubi ziyashesha ukugijimisa lokho ziyashesha. God help us. Romans 16 verse number 17. Romans 16 verse 17. I urge you, brothers and sisters, to watch out for those who cause division and put obstacles in your way that are contrary to the teachings you have learned. Keep away from them. Yes, it didn't say pray. It said keep away from them. Baba lekeleni. Mina nibenza omnge. O Magza. Kisto, Magza, Maki, Mgani, Dombi. It's in the Bible. Keep out. Didn't say pray. You don't need prophecy to detach from them. You have to move. Unenyawo zakho up. Unenyawo zakho kenza njani? Qhubeka naye. Ungahlala phansi. James 3 verse number 14 and 16. Isikhathi sami siphelile Nkosi yami. Incwadi kaJames 3 verse number 14. Yeah. Kodwa uma ninomhawu obabayo nokubanga ezinhlizweni zenu musane ukuzigabisa niqambele iqiniso amanga. Lokho akukhona ukuhlakanipha okwehla kuvela phezulu kodwa okwasemhlabeni okobulwano okubumadimoni ngoba lapho khona umhawu nokubanga kukhona isiyaluyalu nayo yonke into embi
envy and selfishness and selfish ambition produces confusion. Envy and selfish ambition produces what? Confusion. Uyambona nje umuntu ohamba ngomoya kade uthi fast la akakhona unomsini. Genesis, actually Titus chapter number 3 verse number 10. Titus chapter number 3 verse number 10 to 11. Fund. Umuntu onezifundiso ezidukisayo uselulekwe kanye nakabili. Wazi ukuthi okunjalo uphambukile uyona ezahlulela yena. Nxa sengithuma uAretema noma uThikhiku kuwe woshesha ukuza kimi eNikopoli ngokuba nginqumile ukuthi ngiza kuhlala lapho ubusika. Uzena uMeli no Apollo ngobahambisa ngokunakekela bangasweli lutho. Verse 14. Nabakithi mabafunde ukukhuthalela imisebenzi emihle njengokuswelekileyo ukuze bangabi ngabanezithelo. Okay, no problem. Can we read in English verse number 10 and 11? Some Sekai. Phone. Titus 3 verse number 10. Phone. Verse number 10. One and diverse or diversive person. Yes. Once. And then warn them a second time. After that, have nothing to do with them. Let me say that again. Let's say that again. Warn a diversive person. Warn them once and then warn them again. If Batubega have nothing to do with them. Now what do you do? Because I think in Bonga Nila something. Abaya says. Ningona Nila something. But low cause of Nimkuz. Pin against the journey. Nimkuz. Now I'm going to tell Agafunu Misa. Mina Ngosia Minchizia. Linia Pindo was 3. Pinning Pindo was 4. What an affair 5. As in Yag. How often you saw me as Bani? Say, Mtala. I think it's an old person. Usuka kaya as ukuthi uze esontweni lento ayenzayo akusinda isukela ekhaya angithi akasukeli yona. So now what do I do? Because number 1 umuntu simneze 2, number 2 phinde simkhuze, number 3 ngeke phela sibele ukusikhuzana nawe nangubona ukuthi lona ukhoza uqhekeko yena nebandla lakhe bese ngiyalithandazela njengomnqeko kaJehova baba njengoba ukhipha into engekho right emzimbeni bakhiphe kanjalo nawe. If there is something that is not right emzimbeni bakhiphe kanjalo nabo uhle komfomo nomumjuluka baphume kanjalo bahambe kanjalo baphuma bashisa bangaphandle kodwa umfomo uphuma ushisa kodwa yahamba baphuma bashisa abahambe kuhle komjuluka. Because ngeke sidile ne-cancer. What do they do now? Bagona indawo ene-cancer bayaya bafike benze njani bajube le ndawo nami ngisho kanjani baba bakhiphe kuhlo umjuluko uhlaba inyembezi bakume baba banjalo bahambe baba lengaphandle not la ngoba lokubaba kwabo asikudingi la sifuna into switchini la not a salt switchini noma into nayishisa ishisa mayibanda yenze njani iba ayinde sivuvu. Mzona understand noma ukhona noma ngeke uyesithanda noma abasithanda bawubanda basi siyabaza abasizondayo siyabaza ukuthi bahlala ngakuphi siyabaza abasithanda siyabaza ukuthi bahlala ngakuphi siyakwazi lokho ukuthi abasithandayo bahlala ngapha abasizondayo bahlala ngapha abasizondayo benza so asifuna umzana namhlanje ngathi ujabulile kusenza ngathi ukwatile nomkhulu uyasizwa ngalo lasela asifuna umuntu ozibhuvu ukhetha nje ubande makabe yabantu sazi ukuthi masithumela ifasi isaphi alright aphazamise ifaye into wendlula kanti ngayamnemba phazamisifana sifire mthakatha kahle
sithi baba umvikelelo kanti nawe uyathakatha shesha nje sazi ukuthi uyathakatha sazi ukuthi masithumela ingilosi zempi sifike lapha vele ufike kusasa mfundisi angazi yini yebo besithumela izolo besithandaza izolo ukuthi ababhizi ngathi abashe. That's what we want. That's the church I want. Nangikhulisa abantu abanjalo. Mawuzonda mina ngiyacela ungizonda uzungitshela emehlweni ukuthi uyangizonda ngifihle. Tshele ngizothandaza kahle. Tell me in my face. Noma ungibhalele message mawungesaba. Uzokhuphuka nawe mangentabeni. Yilwana abalwa nami Jehova nani igama lakhe nani. Baze kwenze ushaya abanye nami ungitshele emehlweni ukuthi akangithandi baba. Yilwa ke naye manje. Noma ngabe abanye ngingabazi, ngisaya kababona lo sozivezile. Haya khona ke wenze example. And wangishayela abanye. Abenze leyo nto bangitshela emehlweni bangizonda ngakhuphuka intaba mamkhiza. Ngathi shaya Jehova ngoba bawuzobashaya eqala. Asilindi sitha sakho Lydia. Asilindi. Ngaze umuntu abebold enough ukukutshela ukuthi yena usaphila wena ngeke abe right. Ungamanenza iphutha. Anenza iphutha lokuthi hayi kumbuyoba right. Uyoba right ezulwini. Mina ngibaxolela kodwa angibahlanganise noJehova boqoqa na indaba yakhe. Sebangali ungalenza iphutha lokuthi umuntu angazavela ukuthi uyisitha sakho bese ubhiza uhleka nasineke into engekho. Umuntu angazasitshela ukuthi usifuna sifile. Sekhuphuka nayo. Yilo yabona noJehova. Silanda amavesi. Ababamba khona kuyaphuluka. Ulima namathelo lwangena. Noma baleli abengathi bangena emanzini. Yebo sesiyathandaza ke manje. Siyathandaza nama scriptures. Usho njalo David athi ngisho nabantu ababa. Abantu ababa bakhokhele lento abobaba bayenza yonke into enegama la. Usho njalo David. Siyathandaza amavesi Psalm 109. Psalm 64, Psalm 68. Siyawadonsa nje siwabeke phezulu kwawo. Siwadonsa nje siwaphosa zonke. Ithi njengoba kwayindonga zaseJericho nawabawe bahamba ngetimu. Yebo. That's how we pray. So ngifuna ukucacisa le namhlanje. Uthi uyangithanda noma ungithanda. Fastile kula malanga. Kaqise. So that singaweleli kule other half. Kana swan. Ngifuna nje ukusheshsha ukuhlanganise namathonga kini. Nenyanya zakini. Uyoqoqela duzane nabo. Nganeno kwethuna. Siyoba khona ukuyofaka itshe ethuneni lakho. Ngoba kunabantu abangathindwa. Mina ngisentendeni nesandla sika Jehova ngihlavu yehlo lapho. Sentendeni nokuthinta abantu ungangithinti mina. Ukuthinta abantu ungangithinti mina. Mina ngisentendeni ngesandla sakhe. Lize lithi ungivikele kanje esandleni esho kanjalo. Lithi ungivikele kanje ukuthi ungivalele esandleni sakhe. Uthi mina ngibhalwe la esandleni sakhe la. I am in the hands of Jesus. Once you touch me, you are touching Jesus. Afuna bazi ngoba thina bathinta nje into nje. Thina abantwana bakaJehova. Thina abantwana bakaJehova. Akaze ngikhuluma nobani? Kodwa lo moya. Njengoba ngikuza kade wathi mfasi. Akusengoba ngakakubona. Unikeza ithuba lokuphenduka namhlanje. Libonile ngo Sunday is a Sunday of power. Libonile ngo Sunday is a Sunday of mina ngifuna ulungise. Sasa wena service deliverance. Ulungise kusasa uzovela inhliziyo yakho uthi baba ngiyazisola Nkosi. Sasa uze ngalo moya wokuzisola. Nini? Sasa so that Sunday mangithandaza. Ngoba iviki lokugcina le la June. Lele siyakuba. Iviki lani? Likabani? Ngenzeka liphethe nawo. Ngenzeka Kulubeka kubatshela nani nihlangana nabo niphuza itiye ngegama lami. Bengizomusi. Itiye engenayo sweetener. Ikhofu lasemandiyeni engenagama. Khuluma ngegama lami bathi no yazi ne ufuna siphendukeni. Sesithinde inceke kaJehova. Lena inceke yami. Usho Jehova lena inceke yami. Lena inceke yami. Usho Jehova lena inceke. Ibize ngegama. Njalo makhona uAbraham wathi hamba
ngiyolwa nabalwa nawo ngiyobusa abakusayo ngiqalekisa abaqalekisayo. I'm scriptural, mina ngisho into engekho ezwini. I'm scriptural, I stand for the gospel. But if you come against me, you are coming against God. Uyoshukuma ushilaba. Ngazi noma ngisho kahle lapho abaziyo bangisize. Uyoshukuma ushilaba. Ngazi bamkhiza khona lapho. Ukushukumena shekushilabeni. Khona uyoshukuma ushilaba. Ngoba ushayina esipula kulayo siyongisebenzela. Sibonke ngazi.